Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Thando nesimngane izingane ezisithembu siyaxoxa guys zinde indaba. So kwizingane ezisithembu isekhona indaba kaMpilo neSibongo noSinenaye. Kodwa ke silapha kuMpilo okwamanje kule video. Ku-season 2 ubaba uMseleku unoMpilo ubambe uMpilo ngezandla zombili, waqala wamahaga wambamba ngezandla zombili, wasethi-ke mntanami for ukuziphatha kwakho esimeni sokuziphatha, sokuhlonipha, sokungilalela, sokwenza kahle, sokuba isibonelo esihle, esimeni nje sokuthi into yokuba umntwana uyibambile wenza ngendlela, mina ngizokwenza njani, ngizosiqondisa izinto kufanele ngiziqondise njengobaba wakho. Inkulumo le yabani? Indodakazi nobaba. Ku-season 3 izingane zesithembu uMpilo, uMakhumalo usewu-deputy husband again uMakhumalo. Asiyibambe lapho because lento izoba yinde. Into ebengizonitshela ukuthi ngibuyile, ngivuke ngiyaxolisa guys bengingekho right. Yabo manje physically ngi-right, emotionally cha, yilezimo ezenzeka eSouth Africa. Guys angazi uma sidinga umthandazo wokuvala le country, sizoqhubeka nezingane zesithembu ngixolisa. Angazi uma sidinga umthandazo wokuvala le country, sidinga ukuma ngeenyawo kwaze kwakubi ezweni. Le video ke benguthi ngizonikhumbuza ukuthi ngibuyile nalezo inkulumo ezinde. Yabo leya episode ukuthi uMseleku wami noMpilo wambamba ngezandla, wamnika ithemba lokuthi-ke manje njengoba ungenzelile iqiniso njengengane yami, nami ngizolenza iqiniso. Sesiyacabanga nje kule group yethu esihlebayo, kule group yethu sinomona masiquestion izinto ukuthi-ke ubaba uMseleku mayebona ngathi inobu-scam lento, why engabuzi kobaba abadala aclose nabo? Abekho malume abakhona? Ukhona ubaba ke amkhomba athi uyimentor yakhe futhi aphinde abe umkhongi wakhe, basondelene nje kakhulu. Ngoba manje uma kaMpilo ekhona ayizovalwa indaba yokuthi ma isiko kuyinto okuphilwa ngayo kaMseleku fanele limeqe uMpilo ngoba ekhuliswe ubaba wakhe noma ekhuliswe uMakhumalo, ekhuliswe abazali bakhe. Ake sesikhiphe nje indaba yokuthi-ke uyi-step daughter noma ukuze si-understande kahle le ndaba kodwa ihamba lapho. Yena why Mseleku baba kaMpilo kube nento yokuthi ufuna ukubeka uMpilo as a step daughter, ngoba phela manje ekutheni uMpilo wamenzela izinto eziphelele, iyathula yonke lenkulumo yokuthi ilobolo, inhlawulo, uma wakhe komalume idlozi kwaqedwa nje. Ngoba lento yenzelwa khona lokho ukuthi akungabi seba nokukhuluma. Manje ishoda apha indaba uMseleku obaba kaMpilo asimboni ehleli kwisithi yakhe. Ukunalokho nangu uMakhumalo ajike ubaba uMseleku azothini, uMakhumalo ukhuluma kakhulu. Bakhona omalume endaweni, bakhona obaba, bakhona omkhulu, bakhona abantu abadala bangasho ukuthi indaba enje ihamba la iphelele la, mawukuthi u1 2 no3 wenziwe kuphelele. Guys, angazi noma kule season le ndaba ubaba uMseleku uzoyixoxa yini noma izophindela khona lapho ukuthi akakhulumi nama-ex, as if amakhosikazi akaMseleku awamazi uMpilo, awamazi uMakaMpilo, ngoba phela akusiyo into mhlawumbe lekuthiwa ingane le, ikhona ingane. Nayi-ke enye into esigaxa sendaba kwaze kwayisiphithiphithi. Guys, niyakhumbula ukuthi 2 years ago, siyacabanga 3 years ago, uMpilo no-Abo bebengamsendeli ubaba uMseleku izithombe. Manje uMpilo no-Abo babingelelwa impumelelo, abazisendi izithombe kwaba uMseleku.
akabapost. Niyakhumbula? Bebenamahloni ukuthi ukuthi ubaba wabo abaposte before phela bebengapostwa. Manje benza kahle naba yompilo bebizwa laphaya kuma-graduation ceremony ko-UKZN. Nawu impilo ku-social media. Nange abo uyashutha laphana, abo uyapheka, kuyaphithizela nje ubhizi abo. Nawu abo social media. Hawu. 3 years ago bebemncishelana ubaba wabo iy'thombe zabo lamantwana. Ngizonishaya nina enithanda ukuhleba, ngizonishayela ukuhleba. Niyabona ukuthi cha angihleki, ngibuye ngibe nomsanganywana. Angihleki, ngibuye ngibe nomsanganywana omncane. Ukuthi nje 3 years ago. Hawu. Yey, hayi ezinye izinto siyayihleba. Hayi ukuthi zi-serious njengoba nicabanga ukuthi zi-serious. Azikho serious kodwa nje hawu. Iy'ngane lezi shuthi 3 years ago bezingasendi iy'thombe zokuthi y'post. Zagraduate iy'ngane zenza kahle sekukaningi-ke manje. Hhayi kancane uGogo Flow. Hhayi i-vision yami. Ade bevele bekhona kwi-vision laba u-Abo noMpilo. Hayi, bye-bye.